Ubingelela Maskandi Talkshow bafowethu. Uma uqala ungena la, sicela uqale ngokusubscribe. Bese uyabuka kahle. Uze ngokuzayo uzongeza uma sifaka okunye khona ukuyibona. Ulike ucomment. Bafowethu nginsizwa lapha enginayo lapha engivashela abahlezi bashela abaculi bafowethu nabantu asibaziyo abakhona lapha endimeni ngivashela insizwa lapha mfowethu sawubona. Yebo bhuti ngathi njalo. Ngiyaphila mfowethu kunjani? Ubani wesinayo? Ngingathi bethu madaleni sithanda ungazi uthi uthanda ungazi nafuna uzakangazi. Hey phela uyazi ukuthi umuntu ngenazana uthola isikhathi sekugcina ngoniya ngokuqhelana sokuthi njengoba sela igole ezinye izinto sama sihoxisa siqhubeke nezinye. No ngiyakuzwa. Ubani wesinayo la? Lo nayo namhlanje uthulani ubelahleke wakaxoxa. Yeah. Emsini ngoba isikhathi sakandala. Yeah. Ngizalwa sakho emndeni. Okay. Umsaka uthulani sakazi. Ubani baba lo? Baba lo mzala. Okay. Ufika ninike lapho okay kusuka esikolweni uza lapha eGoli ufika ngayiphi indlela uzosebenza ukuzocula kolokhita naye o kanjani? Ngifika nje impela ngesimo sokuthi ngiqede isikole ngizosebenza la eGoli ngizofuna amatoho. Yeah. Na ukuthi ke phela thina sifike kulesikhathi esiphambili lapha ko 2000 kuzanele. Yeah. Bekusajawa lesikhathi sokuphuma ukuthi impela mawuqede isikole eGoli. Awusiphunga kweGoli. Hayi mungabuye Bungasethekwini. Bungasethekwini ngale zandawo. Bengabiki ethekwini. Kunebe njengamanje sesiyakwazi ukuthi ke singane zandawo lesiyakhomothethana. Yeah, sekuyinto yeah. Phela lapho niyasebenza nathi ngapha siyasebenza. Into sewumsebenzi sindawo sokusebenza. No, ngiyakuzwa. Wakhupha kweseGoli usukuna amatoho. Wakhupha ngafika la ngisebenza. Sisebenza ngekholisa student. Yeah. Sabuya. Abuya ngawumuntu noshayela amakhumbi. Oh, sinaphumbili. Yeah. Lokho kungenza ukuthi ke noma ke ngize ngigcine sengaziwa ngoba ngifike ngahlangana namanebala nje iningi la eGoli. Yeah. Sahamba nje indawo zaMaskandi. Okay, hamba uqala walandela nje nawe. Ngale ngalandela nje. Okay. Ngoba kahle kahle hlangane no Stenges leminyaka 2005. Yeah. Yabe sambela silandela umqhubi kakhulu. Okay. Nile lapha nje emva kwebhobo. Ukula kade lihamba khona singafiki khona ebusuku emini nama shows khona. Yeah. Kwaya ngayi lazela shishilande namhlanje ngaleyo ndlela. Saqhubeka kwakuthi komculo kwasebuyinto vele ngesinye. Ilandelekayo yeah. Hlangana nebandla ocebuzini. Okay. Sahlangana ocebuzini kwakuthi ngihamba ngekhumbi ke mina. Bekuyime wabona nje wade usibona lapho kozibulana ngengoma. Yes. Bese ngihamba nocebuzini. Yeah. Transport. Okay. Transport. Yeah. Transport. Yeah. Yes. Okay. Uqhubeke lapho usufika ninike manje uthi hayi. Unabi lento ungayenza lento. Lento abayenza lapha benhlunde benza lapha nami. Lento ikanje. Masifika le goal sibuye sabantu bengoma abagida ke. From emakhaya ngicabanga from emakhaya. Ngome usona ekhaya ufice le goal. Sivakashe eGoli sifike sigida namabhuku eGoli sehleze ekhaya. Yeah. Oh benikhushula into strike. Leyo nto leyo ngihlale ngizathi yenze ngebholeni. Nasemakhaya yenze kuthiwa uma ngabe kuthiwa kunestay kuphi. Because kuthiwa ayikhuphulana abafana esikolweni. Ibheko lesihlanu lapha nisiziko lapha hostel lidlithe inyama nishaya ingoma nibuyisele ekhaya. Bese nibuyisele ekhaya. Obe kanjani? Sivakashe la sifike sigida la eGoli ukuthi ke phela sekuzoba impala sesingene egazini. Ukuthi ke yabona ingoma uShameni. Yeah. uShameni mina ngithi uShameni uwona mzalo woMaskandi. Oh. uShameni ubuza uMaskandi ngahlahla ngoba ngeke ukuthi usufika la eGingcini woMaskandi usuzothona uyinsizwa kodwa asikaze sibona la ingoma. Insizweni. Usizwa izinsizwa. Usizwa izinsizwa usuzoba insizwa la. Wafa ngiqala emakhaya. Uhamba nensizwa. Uphatha induku. Yeah. Ugida ingoma. Yes. uMaskandi ke uyaziphumela wona lapho ukuthi ke njengoba sengigida ingoma nengoma vele eningi ecula zisuka ngapha egidini. Na usuyakwazi compose ngoma phela uma ngabe kuthiwa uyabiza bese ubiza ingoma. Uyabiza lapha insizwa lezi 10. Uyabona. Zakubonga leziyabo. Noma usufika ngapha usuyakwazi ukuthi hayi. Okay. Lento le iyenzeka kahle vele lento ngiyayenza kodwa manje sishoda nge-instrument. Yeah. Yabo. Yeah. Bese ke ukwazi ukungena ukuthi hayi uthole imininingwane kuyongena e-studio ngoba ese isikhathi ukufika ngalokuthi student enjani manje. Uyabona. Uzogcina uxhumana ke nebandlane njenga noThuthane ngawana ukuthi MC. Okay. Kwaye
ibona abantu abagcina ukuxhumana nabo bengichishisa ukuthi kanjani. Wathi hayi ake ngene na. Ngena ninike studio. Ngena ngo-2013. Yeah. Wakhe ingo. Ukuthi-ke lesasikhathi bekusenalezi khazi ukuthi-ke fanele ufune ikhampani lamaculo. Oh yeah. Uqala uhambisa idemo. Yeah. Thothi idemo yakho nje abayithatha thothi awubizwa ngathi. Awubizwa nda. Hayi ngaze ngabona ukuthi hayi ngoba mina ngumuntu vele ongaphansi kwento osebenzayo. Ake ngivele into ngizenzele ngoba angenzeni mhlawumbe ukuthi khona le ngifuna ukuthola khona amasente kodwa-ke nesimo sokuthi umculo kuyenza ukwenza ngokuthanda ugcina usukufaka emalini. Yeah. Ngathi ake ngizenzela ngiyikhiphela imali. Yeah. Ngade konke nje ngikwenza. Hayi ngahlangana nomfana wekhansela futhi. Oh. Sazama. Ngathengela nesiginci. Wazi ushaya isigini usithele. Hayi ngazama ngashaya. Ngaqathula nami ngazama ngihamba nalo mfana yena. Aze ngagcina ngathi kuyazwakazakala ngashaya. Hayi kwazwakazakala hayi. Ngoba ngikhumbula ukuthi ngalapha kuThuthani ngifuna ukuyorekhoda ngamtshela ukuthi ndoda angikwazi ukushaya isigini. Kodwa lokho engikushaya ngiyafuna ukuthi ngishaye bona. Yabo. Kodwa uthele nayo ukufike naso. Yeah. Hayi. Wabiza ubamaqhubu. Sala lapha estudio. Awesifuna lapha estudio hayi wathi ubamaqhubu awushaye ngizo. Lento yakho lokunishaye. Ngathi Tutu wami. Ngaqala ngawushaya. Ingoma yami yokuqala ithi ibolana. Oh. Uyayibolama yes. Hayi ngishaya nje kabi bathatha. Athi maqhubu kanti ufuna nikho lokho kushaya nje. Shaya impela asiqhubeke naye. Oh. Khona ingoma nje yampela eyadlalwa kakhulu emsakazweni. Futhi ngisho ukuthi album oqala eyayenza ukuthi ngibone uthando. Ngiyakwazi ukucula. Ngiyacula impela ngoba kwabe bekusekhona no-PK zamsana naye. Ngathi La life mapikani. Uye kumuntu impela esathi sodlala emzini mhlophe kunama-laptop. Oh yes. Lapha isadlala sakhithema kakhulu nge-stage. Sathi masiqeda ukuphuma hayi wasibiza uthando. Hawu kwaba nesikhathi ingoma qinisa. Hawu khona ingoma ethi labo xama basibhazela ngengoma. Yeah. Yes. Okay. Uyihamba nje lo ngoma yakho manje. Kunosisa mhlawumbe ngizobuyela emuva. Lapho achonga emsika kunosisa wakuthiwa Zondeni. Yebo. Stop. Uzondeni wala ngabophumaro kanje. Oh. Mina ngile phansi amabhombeni. Kodwa-ke ngokuthi-ke siyisibongo sinegroup ukuthola ukuthi siyahlangana nomhlangano. Bezivele sibe naye. Okay. Uthole nje sagcina sazana kanjalo kuba ngambiza ngosisi. Usiswa no hayi makunjalo no ngiyayizwa kanje. Mhlawumbe mawufike lapha emndeni mchwese kwendime bese kwendime umuntu. Bese khona ngoba sibekuthi makunalo mhlangano bekunalo mcimbi womndeni. Uthole nawe uzoperforma lapha. Oh yes. Nami ngifike ngiperforma khona. Alala ukuthi usiza manje. Indima ke usuke kodile yavuma oqala yadlala iphatha kanjani inikeza ukuya phambili noma ibisele emuva uthini indima ikubekayo. Yangizama yona ukunginikeza inqubela phambili ngoba kuthela ko 2017 futhi. Yeah. Hayi. Bese ngithe ukudonsa futhi nami ngisashaya lezi izimo. Yeah. Ngaphinda ngarekhoda yes2. Yeah. Ithamakhosi akithi. Yeah. Lapho-ke ungabona nje mfethu besisebenza sibaningi sisebenzela ngaba sishaya ama-promotion-ke lawo besiwashaya. Yeah. Usicebi inkosi amagcikwane. Usicebi-ke senzana ukuthi u-anti ugane khona. Okay. Khona u-anti logane khona ubuka sicebi. Yeah. Welokhu endayi bona ngibheke ingane mfethu lapho naye iyacula ngingamazi umfana lo sicebi. Oh, usho bani usho u-anti. Okay. Ethana ngibheka lapho ingane mfethu naye iyacula lapho kukhulu. Hayi kuze sizigcina ehlangana nosicebi. Hawu kube right nje-ke ukuthi-ke ngilidake kukhona umfana wasekhaya omfethu ongibhekela u2. Hayi ngathola nosicebi ngathi hayi ndoda ozongibhekela u1. Yeah. Wasicebana ngifuna usongibanya nomncane nje. Mina artist lokuqala lapho usicebi. Hayibo. Esecino noma sesafika. Efika. Ingoma yami ikhona la ku-YouTube ethi uthando. Hayiwe. Mhlawumbe abantu bayikwazi kaCibi ngoba abanye abantu manje mase baza umuntu bangabe sanje kabani
uzwela lo bamaziyo bathe yakhe hey bakwenza abantu lokho hayi ngoma khona nje ayihambe kakhulu impela ngoba na saze sayenza no music video lapho ethi impela hayi wena hayi no isebenzile hayi kwakuthi ke njeke phela ngokuba busy nosicebe lokho ekhuphuka wagcina sebhizi ukuthi nama esengifuna seqhubeka ngeke kodwa nje kuyondela nabhekelana naye usethi impela yonke lo mfishanisha kanjalo siyabona namanje nje hayi ngihlonipha kakhulu impela ubhuti wakhe impela kufanele phela so nje uqhasheka ke kuhamba kanjani uyaqhasheka ama-gig uyawathola ama-festival nayo nzinqinamba la iqala khona ke ama-gigini ama-festival hey ke kube nje lokho mhlawumbe ukuthi mhlawumbe nje hayi umuntu ke wasibona uthopisa ngoba njengoba ngisho ngithi stage hayi ngabe ne-stage impela sakhe khona la ingoma yona ikhona ne-stage futhi siyabonana ngoba ubona khona ingoma kade singisa ngayo nje la ethawushaye ngizwe emfisha nje khona umbuzeni shaya ngizwe yebo isengayisenza nombuzeni leyo umbuzeni nayo futhi umuntu ofana nomfowethu ngoba uzwana nomuntu omdala nami ngiyazi kanjalo okay so nje sagcina sondelana kanjalo wazathi hayi ndoda mina athi ngisebenza nawe le ngoma ngathi ngiyayithanda okay hayi manje ukuqashela sesigcina siya kuma ukuthi mhlawumbe umuntu sifonela athi abantu uthanda umdlalo lo sizokwenza into efana nale uthanda ukuthi benifike okay ukuthi ke abafana abangidlalayo vele zinengoma ngithathe bona fake nami ngithi nekuphela no wase kuthi ke ngomuntu ukuthi ke yazi ukuthi kwesinye isikhathi uthola iscam uzothola nje iscam sakini scam siscam yazi bethu beko omunye unyaka impucuzo ngithanda ukuqala mhlawumbe ngo 2015 yeah hayi bathi umuntu wakithi hayi mina ngiyabenza amadayina eshaya impela kodwa ke kulekani ngoba khona mina umcineka abantu la baphethe la ngibaphethe kakhulu ngicela ngingafika nje nina ngifika ngimfake ngimcineka ngifake hayi ukuthi sidayi thina mfethu as long as vele lapha kumpucuzana ngoba semazingena aphansi asinankingi so zama ukuthi sihlanganise indaba ye-transport size lapha just ukuzodlala hayi edayi khulekani anofika hayi lesixhumana ngempela lesixhumana ngamafoni kuze kushaya isikhathi sempucuzana thatha imoto siqashe imoto sho safika lapha sathi safika nekuseni sathola igeti ezingale u-10 hayi sathi siyapha ngikwazi ukungena uqala la namfonela manje masifika phela ama-security asethi hayi nina ngoba nikho la listini ebhalisiwe kufanele nifike ekuseni nizobhalisa so manje ngeke nikwazi ukungena imphefumulo kanjani madoda hayi sesithi amfana umfethu hayi ifona ayisangeni hayi madoda ayikho into asizoyenza asivele nje mhlambe okhona ukuthola ithikithi athi ithikithi angenaphakathi ngaleso sikhathi esiphathana semali ayikho phela ukuthenga amathikithi mhlambe iskims la ko-11 ngeke kuthenga abantu abawu-11 amathikithi azivele siphose inhliziyo sidlale phansi kwazi kwagcina-ke sagcina sesongena kanye ney'nkuni nalaba kuthiwa bayiy'nkunzi ngoba kwagcina futhi sengena mahali lapho ngoba kwagcina kuphushwana niphushwa nama-security kwangena sasingena so sajika kanjalo uvele 16 kusasisoke la ngakhumbula kahle sasisoke lo nyaka lo sahambe sasadiba eThekwini kuthiwa siyongena egedini ngaphezulu ngale sibethi siyongena ngaphansi ngapha kwaqondakali lo nyaka lo suka le workshop no hayi kodwa ke hayi ukukhula mina umfowethu wamphela emva koba seluke nobe nadwela control lapho mfowethu sabona sisibona nekhaya hayi wathi hayi wabeka nje izaba hayi ngathi hayi angiyeke le ndaba ngiyeke ngoba angimiyeke uma ke la ngaba ngabhala ingoma kethi kanti emculweni unjani ayithi kanti emculweni unjani bathola kanzima kanje nosafufusa badlala ngawo yabo kanti ngempela ke sibeke tanye ithi badlala ngathi omambana laba iyona ngoma futhi ke ngigcine ngayo kuyikhipha leyo 2021 cha bafowethu sihlele lapha novelabahleke umfowachonco usibika nje umculo wakhe bafowethu ukuthi hey mangabe ufika endimeni uthatha noma yini umuntu uthi umuntu abethemba umuntu hayi wamathi nyamaza umanyati eyagila umanyati gile nami sengi hey
no bafowethu asingakhohlwa ukusubscribe si-like si-comment bafowethu sizozama ukuthi silokhu swafa la mavideo lokhu nibuka abaculi babone ngoba engithanda ngala nge-podcast yethu bafowethu ukuthi sinabaculi i-podcast engathi anikhombisa ukuthi uqale la nangu yamanje uselapha singanikhombisa nje kodwa ngelanga zonikhombisa uma ngabe ufuna ukubona ngena kuma-video wethu emuva ubona akunaye umuntu ebeningamazi enimazela so nje-ke siyathi ngokulayikha kwenu nokulokhuza niyakhona abantu basephambili lapho siyabonga niqhubeke nisupport nisapoti thina kakhulu nisapoti nabafowethu labanye ukuthi baziwe la ebantwini vela behle ongakusho nje-ke nginomuzo menokubuza abantu ukuthi uMaskandi asingakuphiki sikuvume ukuthi ubanjwe abantu ababili njengamanje njengoba ubanjwe umgqumeni nogcwelisa nje ubanjwe abantu ababili njengamanje bawubambile nabo umdoza apho umdoza ngapha so amasayidi manje sekanje kuthini ukuthi mangabe ubone lelithandi lingapha lingenzanga kahle uyakhona nokusho ukuthi hayi nanenzanga kahle ngapha leli ngapha nenenze kahle ngapha ukuthi uzothi mawusuncume ngapha laba ngapha bathi nxa uyahlanyelwa some support uzothi mawusuncuma ngawudiqe ngapha athi ayovela kade asakubona ukuthi nje ukuthi ungasakhona ukuthi mhlawumbe ubeke na umbono kuleli namasithi amabili suthi mhlawumbe ilungile kodwa ngithe lapho ke buti wazi ukuthi ngesikhathi samanje nje umculo usuphethwe yilaba bafowethu ababili njengamanje ukukhuzana nomthando sakubani cha mina ngiyabasho impela mina anginayo njengamanje ngathi phakathi kwabuthu uyiqhawe la mina angineqhawe lodwa ngesikhathi futhi la phela kanje ngase ngithi ke manje sengilalela nje umculo uMaskandi ngendlela ozoba mnandi kuyena ozomlalela okay bese kuhamba ke ngibuye ngibe umuntu ohlukile mina angithandi umuntu ukuba ngakulo muntu owinayo yabo ngingathangani bengabona ukuthi engathi lo uyawina sebemhlangela kakhulu lo angeke ngapha manje ngiphikise lo ephinde ewine lo ngibuye ngize ngala manje yabona abokhuzana bethu impela eshayiko ngathi njalo kuthiwa ngamkhona usho njalo futhi wayeshayiko kodwa ke kuhamba ukhuzana nabalali bakhuzana impela ibana ngeningi iyakwazi lokho hayi cha ngela wayeshaya ukhuzana noma wayeshaya ngomkhuzana hayi ngabona ukuthi angathi ukhuzana impela ungenhla kakhulu ngathi wachema ngathi ngichema nomthandeni makukhuzana etala lapha hayi betala ngithi hayi kodwa umthandeni uyasho bafana bebe sathenga yabo kulezi insuku ngibona ngathi umthandana ngithanda futhi kakhulu manje kulezi insuku uke wazama umbuzo omunye la ku Facebook wathi hayi ngiyaqala ukuzwa uncomo iqhawe kanje esho ukhuzana ngoba ngeke ngamncomo ukhuzana ngathi hayi sibo siyabonga kuba sengabona abantu ukuthi cha usujesu impela ko uMaskandi ke manje njengoba kade kuthiwa kuzoqashwa ibhizi kade bencengele ibhizi uqashwa lapho ulaqashwa ngempela laqashwa ngempela ngathi hayi ukhuzana impela shutho nisuyabafela impela uMaskandi usujesu impela asikubonga mfowethu wakho ngoba into yenzayo hayi kancane ukuthi omunye umculo ngayenza wathi komuntu athi ngiyaqabanga ukubona uncomo noma ngabe ngathi hayi angifuni mina umuntu bese ehlanganyelwa kakhulu ngijike ngibe ngakuwe no wenza umdlalo nalento le ngiyenza umdlalo akukho futhi la ngithi khona ngiphatha kabi kangaka masekuthiwa wena usuthatha iside akukho lengidla ngona side vele angina side yilokho ke ukuthi wena yabona usho ngakhona wena ngiyayizwa ake sithi nje wena uthulani ngiyakwazi ngibuke nje wenza izinto ezinhle wenza into enhle wenza into enhle ngithule ngelanga wenza into embi sengiqhamba boom kungani wayengancumanga kade umuntu unephutha umuntu okunamaphutha umuntu kodwa ake ngithi mangabe ngithi hayi wangicoma ukuthula ukuthi manje twenze kahle ngoba ngenze nje ukuthi konke ayibonayo eroke ngenze phela akusini inzondo impela hayi ndo ngisho nje mina futhi manje ukuthi bengumuntu wemoto beke ngiyilashe lento othi mhlawumbe iqembu la Destiny or nabalandeli bakhona kuya kuntucuzela uyabona sakufana manje vele makhado lendlela ehlala uDestiny kuyoze kofika eThekwini ngibuye ngilasha abakhuzana uyabona bana ngidlala ukhuzana nami ngabe nawe ngathi hey kipani ukhuzana kanjalo bonke nje abaculi ngipana ngeke ngabalasha kakhulu no mina kwachoma ngi-right uthe konje utholakala kanjani abantu uma bekufuna ukuthi mhlawumbe khona bafuna ukubuza ukuqhasha nenamba la engiwhatsapp ngayo ethi 072 746 0810
bene page before baliheka so manje lela manje enama followers amancane kakhulu ngicela nje bethu buyani ngale akusena buya thuthani la ngasifonga kodwa bathuthe beze ngapha no kwedayi uyazi ukuthi uvela bahleke uhekele ipage elinabantu abaningi so uyacela ukuthi nilandane ngale wabona nje mabe nikhona ngale sholini ukuthi hey asambeni nimshiye kanjalo lo selihekile kube lakhe niphume nize ngaphi indleche ngaphi no kwedayi